phela eyofakaza impalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza mAfrika uzolalela thamela nazi indaba zobuciko ukwathando olude iningi lenu elingakaze nihlangane nalo kwamdwebo uyezinhliziyo uma ubuka zifaniswa nesitsha esingenalutho kepha la ngaphansi kwaso kuloku kuconse njalo igazi siqala ukuguga nalesi sitsha kuyabuzwa kaningi yini elethe konke lokhu kuphela kwento engakaze yabakhona kubuzwa bonke abantu ababonile kusukuma omunye uthi engikubonile ubuhle bomhlaba omungakaze babonakala mshendulo umunye uthi ngike ngabona indawo elihlane enotshani obuhlaza obucwebile nezintaba namagquma amahle uma uwabuka uthi ngibone kunye nezithelo ezimnandi eziconsa ushukela omunye uthi ngibone isibhakabhaka esimhlophe kunye nothingo lenkosazane obeluzihambela ngezinyawo emhlabeni uthi ngibone iqulu lamaphubesi kunye nezilo eziqhamuke phezukolwandle uthi meziphelezelwa ngamadoda ebekade efaka amajazi amhlophe agcwele izinkanyezi ezikhanya okwamadayimane omunye uthi ngibone umkhulu umphongolo omqombothi ovutshelwe ngoju obekade lihlanganiswe namagilebhisi omunye uthi ngichelwe yiphunga lempepho yaseNdiya nezimfilithi kanye nokhehle gume baseshayina omunye uthi ngibone ubuhle nokucwebezela kwamabele ezintombi ezimsulwa wathi ubulungana kwezihlathi ezinhle esinezifaca uthotho lamazinyo kanye nesitho esiphuphuzela uboya omunye uthi ngibone isihlahla esikhulu somkhiwane ebekade silokhu silenga imfumba yemali nomunye enolungelo lokuzikhelela kuthiwa mekushiyana ngobude bezingalo ukuthi ubani ozoba nemali eningi kuneyo muntu babuzwa nabanye nina niboneni inkinga bonke bathe mase behlangene bathi sibone bonke ubuhle saze sazitshena ukuthi ilona-ke ngempela uthando lolu bathi kepha ngokufunda siyathola ukuthi kuba nencazelo nokwehluka ukuthi konke lokhu kuyisizathu sokuthi likhona uthando inkinga thina abantu sitheme siphuma sithi siyolifuna uthando abanye bayolifuna ezikhotheni abanye ezaleni emaqeleni abanye belifuna emahlathini amnyama abanye lolu thando beqhubeka belifuna nasemjolweni abanye balifuna nasocansini abanye baqhubeka balifuna ebanganini abanye balifuna nasezidakamizweni abanye balifuna kwimali eningi abanye balifuna kudumo balifuna uthando lutho ukulithola kanti litholakalapi uthando ngoba nalolu ebesilithola emakhaya alizange lisenelise ingakho sisesaphuma sayohlangana nabanye abantu ngaphandle obengenzeka mekuyiphutha ngoba lelo phutha size safuna ukulishintsha silenze olunye uhlobo lephutha ngalesikhathi sengikhuluma naye ngithe ikwenzeka iphutha mzwane siqale ubonana sangathandana manje sesithandana kabuhlungu sesizohlukana ngoba abanye balenza iphutha lokuthi bathandane eqaleni kepha igcineni sebeyazondana kanti litholakalapi uthando abanye balifunile uthando kuze kwavela omunye wathi uthando litholakala kubaba inkinga asikhulumi ngalo wakho nawe ubaba sikhuluma ngobaba lokuyena osizala sonke owakwazi ukuzala umthandazi aphinde azale inyanga azale izinkanyezi azale ilanga azale umhlaba wokuqala owesibili nowesithathu wazala konke waze walizala nalo uthando kuthiwa sonke salinikwa uthando kepha salilahla sawulifuna lelingahlali khona
Baba uzamile kaningi ukulibuyisa walinika izinkanyezi sangakholwa ukuthi kuzokuhlala uthando noma zisikhanyisela uma ilanga selisiflathele. Ubaba uzamile ukuletha izingelosi emhlabeni sathuka sazibalekela. Ubaba uzamile ukulibuyisa kaningi uthando walinika abantu sabahlukumeza baze bahambe emhlabeni. Ubaba uzamile kaningi ukulibuyisa uthando waze waletha izinkondlo emhlabeni namanje basazihaya. Kepha nina nilalela amagama esikhundleni sokulalela umoya. Nalezi zinkondlo abazibhalayo ngabona ezinsukwini uma umhlaba sawuphela kwabhalwa izinkondlo zothando uma bezibiza. Ekugcineni zonke izinkondlo meziwuthando ngoba mezibaphilisa bonke nabangacelile. Ngoba nale nkondlo ngeke nisayilalela. Angimele kufakaze mina ngiwumuntu onjenganani ngoba inkondlo kuphela eyofakaza.